Yabo nje namhlanje uhulumeni bekufanele avale utshwala. Futhi hayi namhlanje isonto lonke, futhi hayi isonto inyanga yonke, nenyanga imfishane man. Singayenza lento sakusayenza before, bekufanele kuvalwe nje. Kuvalwe nje kuthiwe utshwala nje ngo-2024 abuphuzwe South Africa ukuze nivote kahle nisober. Hayi anginithembi nina senigroova manje ngathi iholide kusasa seni-excited kakhulu. Nizovota kanjani ninebhabhalazi? Uyacabanga nje kuthiwa uthumela abakhongi ukuthi bayolobola bafike bedakiwe benebhabhalazi. Noze nilobola umuntu orongi. Hey, cha ngeke nina noze nilobola i-ex yomuntu enithuma ukuthi niyolobola intombi yakhe entsha. So nje please ningaphuzi namhlanje. Qoqeni lobo butshwala nibunike thina esesavota. Sizonigadela nje kahle bona utshwala benu nobuthola kahle ngoDisemba. Ngoba phela akufanele niphuze namhlanje, akufanele niphuze kusasa ukuze nivote kahle, akufanele niphuze kuze kubalwe kuqedwe. Ngoba manje nizobona kanjani noma kubalwe kahle noma kubalwe wrong uma ngabe nidakiwe nebhabhalazi? Abuvalwe nje utshwala kuze kuphume kahle ama-results, abantu babekwe kahle ey'khundleni bese kuyaqala-ke kuthiwa ke sekungaphuzwa-ke South Africa. Hhayi lento yethu ukuthi kuyadakwa nje. Phaphama sesino-minister of what singamazi nokuthi ubekwe nini besigroova. Nidakwe kahle-ke kodwa nivote kusasa. Kubalulekile. It's very very important ukuthi kuvotwe.